nangomunye sefikile bingelela iningizimu Afrika mhlawumbe uzethule negama nokuthi usuka kuphi neMpumalanga. Akangibuyela amakhosi, angifuni ukubuyela iningizimu Afrika, angibuyela amakhosi. Sanibona Khosi Nation. Inkosi yosibali le. Okay. Lapha, hayi inkosi yosibali le. Isuka kuphi Nkosi yosibali? Inkosi yosibali lapha eMpumalanga kuthiwa kuseMathu. Suka Kodwa eMathu. usuka le kude uzobona le. Wemavundla nalapha emigwaqweni asisahambi kahle. Yini. Sisacela iMavundla Security Company isigade. Yini. Ngoba la emigwaqweni asisathembi umuntu. Yini Singadla ngithi chef. Singadla ngithi chef. Anisekho safe. Asayi, Emva kwale win. Yavela ukuthi Kaizer Chiefs ujabule kangakanani? Hey, labafana engathi nje bangajayiva nami le ngoma ekuthiwa lengasaliwe ethi hamba shimane, hamba shimane. Sijabule namhlanje engathi uKhisimusi. Khosi Nation mfowethu unyaka sesuvalile. Qedile. Angisadingi lutho. Hayi, Vele ayisekho enye icup engisangayiwina manje. asena ndaba nalutho, bese le ndaba namhlanje. Siyabonga. I-Chiefs ithi cha ayisaceli lutho angazi noma ke ingoba iyabona vele hayi ngeke isayithola kodwa ke at the end of the day siyayibongela kakhulu i-Chiefs yenze kahle kakhulu nangomunye